Asibingelele umlandeli omkhulu we-Orlando Pirates bathi VK7 bathi dlala VK mfowethu asibingelele namhlanje izolo udlale kahle nawe siqala izolo mfowethu bingelela abantu bese usonga nje igame izolo ukuthi uyibone kanjani i-Orlando Pirates. Ngibingelele ababukeli bakho bhuti Mbombela fanatics. Ngibingelela ababukeli bakho ngibingelele nawe. Igame izolo mina namhlanje ngibuke ama-highlights because bekusemgaqweni. Angibukanga kodwa ke izolo ngibukile last few minutes then kwaba ama-highlights ubuka lapha nalaphana. So makuzokhulunywa nje ngokwebhola kungakhulunywa ngokulandela ibhola noma ngokulandela iqembu. I-Pirates ne-Sundowns batshela ukuba nenkinga ecishe ifane this season njengoba kuqalwa sazi going forward mhlawumbe kusazoba khona ushintsho. Uma unga-check-a nje i-Pirates into eyisizayo kakhulu nje okwegame izolo into esiza i-Pirates igame izolo ukuthi ikwazi ukuwina igame izolo. I-Pirates ine-defense esolid ku-PSL. Ungimaka iyakwazi and inokuwina igame iwini nje hayi ukuthi wine isiconvince sabalandeli kodwa iwini ngokwegama ukuthi Pirates nanenye irole idlalwa kakhulu abalandeli be-Pirates. Abalandeli be-Pirates ukulandela i-team yabo ngendlela abayilandela ngayo kuyayisiza kakhulu kuyafaka i-project lama-team lawa amancane into ebuyisha i-Sundowns. Mangibuya kwigame ye-Sundowns i-Sundowns under ucoach Cardoso ngiyazi ukuthi abalandeli abaningi be-Sundowns bazongizwa kabi ngoba ngumlandeli we-Pirates. Under ucoach Cardoso i-Sundowns ayikazi idlala ibhola ayikazi ithuse ayisabisi. Under ucoach Cardoso i-Sundowns akuyona i-Sundowns esiyaziyo ayikwazi ukudlala ibhola kulula kuyi-penetrator ayikwazi ukukhipha i-Sundowns esiyaziyo under ucoach Pitso under ucoach Rulani bekwazi ukukhipha ibhola mhlambe almost 10 minutes ikhipha ibhola noma ingaku-attack kodwa ikwazi ukukhipha ibhola kuyona for isikhathi eside igcina ikudida ngaleyo nto. Manje i-Sundowns inkinga enayo kakhulu uma wayivala ukuthi ikwazi uku-attack central uqedile ngayo ngezikore and uzoyidla lapho. Ukubuka igame e-Arrows ngibuke ama-highlights igame e-Sundowns ngikhuluma kakhulu igame e-Arrows kodwa ama-highlights nongabukile ngibuke i-game plan ke-Arrows and ucoach lo-Arrows becoach i-Durban City last season. Ugudi ku-organize i-team lo coach i-team yakhe i-well organized. Uma uzocheck i-Arrows bengadlali lama-highlights ongabukile igame i-Arrows bethi Sundowns nali ibhola kodwa mase salithola siza kunina ngepace siza kunina ngespeed lento nina enixakayo. I-Sundowns iyahluleka ispeed and mozodlala ngespeed udlala kuma wide areas i-Sundowns uzilimaza kakhulu ngoba ayikho kude ekumakeni kodwa futhi ingekho kude ekumakeni like ngeke sithi i-defense kuphela because i-Sundowns idlala ngama-fullback kakhulu ama-fullback wayo they go forward. So lo muntu lo suyedlala la i-6 e-Sundowns umuntu ofuna stay lento egcina yenza mhlawumbe ngesinye isikhathi uthi umkwena uthola amakhadi amaningi ama-games e-Sundowns because umkwena uprotector le defense e-Sundowns futhi ufuna aphinde adlale ibhola ukuya phambili ufuna beyakhande ibhola le-Sundowns. So ungabukhona kwamkwena kwi-Sundowns izolimala kakhulu ngoba abanye abantu abakwazi ukuvikela le defense yabo because njengoba i-Sundowns idlala ngama-fullback imini ama-fullback wabo ehamba ayakhohlwa ukuthi i-primary job yabo ukudefend. So i-Arrows badle lapho. Coach Pitso Dladla coach onamava impela kulama-team amancane uyakwazi uku-organize into zakhe. Sambona laphana ekwazi ukuthi afike adle ucoach Bernard Parker laphana e-New Peter Mokaba Stadium ngonyaka opheli seku-Durban City. Nesibonile namhlanje i-team yakhe impela ikwazile uku-absorba i-pressure ebikade ingalethwa i-Sundowns noma ilethwa i-Sundowns nokugcina kwenza ukuthi ngokwe-game plan yakhe ukutholile abekufuna ucoach Pitso Dladla nokugcina-ke siyibuza ukuthi ingabe i-game plan ka-coach Cardoso yena ubefisa uku-achieve namhlanje obeqale ngabadlali abafana noMotiba wabeka oBrian Leon ebhentshini. Enye into leyo esesilokhu iletha umbuzo ukuthi engabe ngempela ucoach we-Sundowns as much as umfowethu uGafa esho ukuthi amaphapha wehle kodwa engabe uzokwazi ukuthi abuyise isithunzi se-Sundowns. Uyambona wona VK mhlawumbe coaching wise ekwazi ukuthi ayimanage le pressure ekhona kuma-Sundowns ngoba enye into ebuyihluphe ubuya sengathi unayo inkinga yokushesha ahluthuke naye kwesinye isikhathi igcine mhlawumbe seba nama-excuses amaningi. Ngabe uyambona yini wena ngokubuka nje i-character yakhe mhlawumbe noma i-coaching style yakhe mhlawumbe ekwazi ukuthi abuyisele ama-Sundowns kuleli qembu elingawashayi liwebula ama-team lapha nakubhethwe i-Premiership?
Mina ngokubona kwami domestic uKhadoza uzophela induku. Domestic angangathola ngisho icup eyi-1 this season. Uma soba fair sishiye ukuthi mina Pirates fan ngoba nathi si-Pirates asenzi kahle this season, but mozo checker i-Pirates ne-Sundowns njengishilo i-Pirates ngesinye isikhathi idlalelwa abalandeli. Utsho ukuthi igame sesiwina ngencindezi, abadlali bewina ngencindezi ukuthi ngesikwazi ukuphoxa labantu abaningi kanje. Mozo checker even nathi indlela esiqale ngayo i-Pirates, yes mhlawumbe sinama clean sheet lapha nalapha, sawina amagame lapha nalapha, kodwa lokho mozobuka ibhola ngokulandela ibhola hayi ngokuthanda i-team, i-Pirates ayenzi kahle. And futhi nayo i-Pirates uma i-Pirates ihluleka ukuthola le MTN 8 ingacishe kube nzima ukuthi ithole icup this season. Mozobuka ngokwabadlali esinabo aba-inexperience, not ukuthi ababahle bahle abadlali be-Pirates but ba-inexperience ngale ndlela ukuthi uma ucheck isquad sethu usicompare nese-Sundowns even nese-Chiefs ngokwe-experience wise i-Chiefs ine-upper hand kunathi ngokwesquad. Mfowethu ngiyakuzwa mfowethu, sengudedela mfowethu, nizodlala nesekhukhune kabili. Mhlawumbe uma ngathi uyapredicta nje kule mdlalo enizodlala khona, nizodlala ngolesibili niyadlala nesikhukhune lapha e-Orlando Stadium, iphinde futhi nizobethana nesikhukhune futhi e-Orlando Stadium, noma ngeke ngisho ukuthi e-Orlando futhi umdlalo wangomgqibelo, but ngiyafisa ukubuza ukuthi uyasibona lesikhukhune siwina umdlalo owodwa kule midlalo emibili ozodlala ngasesikhukhune. Ama-prediction mhlawumbe siwasho ukuhamba kwesikhathi especially, kodwa nje okwamanje ngiyafisa ukwazi ukuthi kule midlalo emibili i-Orlando Pirates ezoyidlala nesikhukhune, ngabe uyasibona nesikhukhune mhlawumbe kowodwa wawo siwina? Isikhukhune bekumele mhlawumbe sithole i-draw elukuzeni ePeter Mokaba, bekuyiyona iloku yabo engcono ePeter Mokaba. Lamagame awu-2 le Tuesday isikhukhune sizophela induku e-Orlando, le weekend mhlawumbe singadliwa ngamunye 1-0 noma mhlawumbe sesingayithola i-draw ngoba vele i-Pirates izoya kuleyo game nokuthi vele sine-upper hand ye-1 goal ye-away goal, kodwa le Tuesday iyona isikhukhune lesizophela khona kakhulu. Le Tuesday isikhukhune singawuthola u-3 noma u-4, hayi kodwa ukuthi sizothola leyo magoli ngoba nakuwukuthi i-Pirates nayo yenza kahle. I-Pirates nayo silekha ey'ndaweni eziningi kakhulu, nanokuthi-ke siphinde si-release ama-player mina bengicabanga ukuthi mhlawumbe angasiza ukuqhubeka ukuya phambili, ane-experience inyana. Siyodlala i-Champions League, mozodedela uVan Rooyen, udedela uThomas Wanganye ngoba kunama-rumors ukuthi naye ngathi umuntu ongasekho noma okengxoxweni eziphezulu ukuthi ahambe. Sizoba nenkinga ngoba labafana asinabo yes bahle kodwa ingane, you can't go to i-Champions League and expect mhlawumbe udlula kuma-group stages nge-under 23. Asibeni fair, i-Pirates management asazi ukuthi build i-team yanini ngoba nawo lama-player mahle nje next season uzoze kuthiwa ayahamba overseas. So kusho ukuthi thina njengane-Pirates sizoloku sibuildile impilo yonke for i-Champions League. Maybe domestically singenza kahle but i-Champions League masana ama-player akanje hayi asikhohlweni. Mfowethu VK asibonge mfowethu ngethuba mfowethu siphe lona, sithembise ukuthi nangozama mfowethu sokwemukela sibe ndawonye kulolu hlelo mfowethu, kodwa-ke makhulu amagama mfowethu akukwazi ukuthi ungadlala i-Champions League ngama-players ayi-inexperience. Namhlanje sizobona noma kule season sizobona abadlali abaningi abangaze bayidlala i-Champions League abazobe bebuya kwamanye ama-team, especially if befuna ukuyodlala kuma-group stages of which that's where kahle kahle i-Champions League iqala khona. Asazi ukuthi bazokwazi nokucopa noma bakwazi ukuthi bayi-maintain lokhu nje i-standard esi-right as i-team enkulu ne-team efisa uku-challenger laphana i-cup ye-Champions League. VK mfowethu asibonge futhi Viki Santana mfowethu, akube kuhle bhuti. Asibonge.